Isifundazwe iMpumalanga singesinye sezifundazwe esinesigameko ezishaqisayo zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Muva nje kube nesigameko lapho uthisha edlwengule khona umfundi oneminyaka eyi-14. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uthe esikhathini esiningi abesifazane kanye nezingane bahlukunyezwa ezindaweni lapho okumele ngabe baphephile khona. Badlwengulwa abantu ekufanele ukuthi bayabavikela. Badlwengulele endaweni la kufanele ukuthi basafe khona. Kule mbizo abesilisa bagonyuluke ngokuhlukumezeka kwabo. Labo mama sengibo laba abuse labo baba. Lokho angazi singakulungisa kanjani. Ngikhuluma nje mina izolo ukhona intombazane njoba nithi sikhuze la etshwaleni. Ikhona intombazane leshaya indoda mayithi yabisela uthi ngiyokubophisa ngoba bathembe wena babucela. Ucele uthi izidakamizwa zinomthelela omkhulu ekunyukeni kwezigameko zokudlwengulwa kwabantu besifazane. Nalamashipi akakavale man, akakavale lamashipi man. Ngo-4 ekseni ziyasha igqomi yodwa. Amapiyano ekseni. Vuswa amapiyano. Kulalwa nini? Mawusuka lapho yo-rape. Umphakathi unxuse ukuba aqeqeshwe ngamaphoyisa aphinde ahlonyiswe amalungu ezinhlangano ezilwa nobugebengu. Esanko sicela ukuthi lama CPF akatrainwe by iSAPS noma idepartment yakhe itraine lama CPF and ama CPF aphinzwe anikwe lokuthite lokufana njengama weapons. Ungqongqoshe wamaphoyisa unxuse abaholi bezenkolo kanye nezinhlangano zomphakathi ukuthi basukume ekunqandeni inkinga yabantu ababulalanayo uma bengaboni ngasolinye.